Ayona Awusakuthe mfethu. Yabona nje umuwathi wona umjabule. Umuwathi sawuna kuyena la maqhubisa isibhayile kucela. Hayi hayi ngeke. Awukuphisa. Hayi ayikho lento yakho. Kanje. Ngithe izulu ngihamba. Ubona njabulo. Sawubona njabulo. Sawubona njabulo. Banjalo nhle. Manje uthi mina ngibelieve lona. Okay. Sala noma ngakho. Kuwa nje kuviyeke izinto. Awusekhona nje achiphisa njalo lapho. Nangu njabulo. Hey. Hey, sawubona njabulo. Sawubona njabulo. Sawubona njabulo. Ungayini lo mhlaba mina ngisafuna. Oh. Yho, kawusuba kanje. Eh. Ukashaya umkhonto. Eh, manje. Kahle. Ume lapho. Yho, ubheke phi ekhaya? Ushayile umhlaba. Ngiyahamba kule ndawo le. Indawo ena sahana indawo. Ngiyahamba. Ayazi mina ngineplan ekhaya. Plan yani uzongithi imali. Hayi, funa ube i-bodyguard yami. Imali ikhona. Mani wahleka manje. Mina. Iphola bodyguard lakho. Eh, Yambo. manje uyanqaba pho Ngeke be bodyguard lakho. Thatha ngobani? Imali, hayi imali ekhona, imali ekhona. namalini. Yazi mina bethu ekhaya ngenyanga banginika 1000. So nje ngakwazi ukukunika. Uyazi ukuthi mina ngoba nje kade ngishonesa ukuthi ngenyanga nje bengikuthole 1000. Usho ukuthi uzonginika 1000 wena. Awukhona kazi ngeke ngeke ngeke. Shabe kuthiwa ngisaba kanjani? 1000 indleni pho mina. Akungcono nje 200 leyo. Uyabiza phela masuthi 1000. Wena usuyadakwa, uphuze mina kwadakwa wena vele. Uyadakwa wena. Ngcono u-800. Wavela umuntu odakiwe la. Oh, wena uzoqhuma ukudakwa kwami. Hayi cha cha cha. Okay, qhubeka ngale mali kade uyisho. Mina ngenyanga ini. 8. Awu ngeke kazo. Awu ngabe yakho phela le mali kodwa. Ngcono nje 400 kodwa. Oh. Oh. Oh, oh, oh. Eh. Kodwa phela la endaweni umuntu edusitshotshela. Manje kuyaphoqa ukuthi ube bodyguard yami. Ukuze abantu bezothi ukuthanda la endaweni. Sazi. Hayi, okay. Ngithatha le deal. Baba. Ngiqale ngekhaya. Uyaphi ekhayeni? Kahle wena phela usebenzela mina wena manje. Samba. Asambe. Manje ungidakile. Hey wena, ukuthi ngisengizosebenzela wena kudla ukuthi manje ngiyakusama. Usengakushaya manje. Asiqaleni sibe nama-rules la and condition. Ya. Yabona nje indlela okhuluma ngayo. Akukhona ukuthi sengakushaya. Ngendlela okhuluma ngayo. Ungakusazi. Ya. Ama-rules athi kufanele wena ungishaye. Okunye futhi akufanele kube khona umuntu ongidelelayo, ongishayayo. Wampukane le akufanele ngisho izihlale ngisho la kimi. Kwenzeka nje lokho uyancipha u-50. Yebo. Akusenani, akusenani. Okay, asihambeni ngiyochomela abafana labala endaweni. Hawu, awubuke lokho lempathe ngenhliziyo. Wa, nhliziyo. Ewumubi. Ngizokubamba mfanami, ngizokubamba. Kusaba umubi. Awe, we boy, hey boy. Ngihamba ngiyabaleka bese. Ngibona ngijabule. Bona jabule. Sawubona jabule. Sawubona jabule. Ngishaya kanjani ukhona? Bana wena uba kusho mina sihamba ke kulaba. Ungahamba nje uvele uyiphose umuntu. Uzobuyela kanjani mina ungazongibhedela. Ngiyayibona into oyenza ukuthi ungifikile. Izimpahla oyigqokile. Akungcono nje lezo oyigqokile ikhathi usibamba inkunzi. Hayi, awuriya ngizoshintsha. Manje ufuna ngigqoke izimpahla zami zobugebengu. Eh, ngcono ugqoke zona ngeke lezi ayi. Lapho izo lezi ezikudidisayo. Sawa. Ayafosa lona. Nini yenza ukuthi ungijwayele kabi? Oh, uyawuthi ngimuphi manje mangidlula lapha. Hey, bodyguard. Eh ngijwayela kabi. Hayibo, kazi yini? Hawu kazi mfethu. Hawu. Yo, kazi ngishayelani mfethu? Hawu ngishayela. Hayi. Hawu. Hawu. Kazi mfethu. Mfethu yini manje mfethu ngikwenzeni manje? Oh. Okay. Alright. Usamile.